Sitazami singakanani yobegezela. Sanibonani Gogo Mseleku lo okhulumayo enimaziyo ke ukuthi uGogo Mseleku uma esefike ezokhuluma kusuke kukhona izinto ezibalekile anidlulisela zona nasuke enilethela zona. Namhlanje engithi chabo anginilethele kona ilokhu kokuthi uma ikhaya lakho ubona ukuthi unezinkinga hlambane uhlushwa izinto ezigibela phezulu kwendlu uhlushwa izinto ezigijima egcekeni eminyango akawubheke ukuthi inkinga yakho ngase kube intoni ngoba mhlawumbe ngenzeka kube kudingeka ukuthi wena uhambe uyokubethele kulelo khaya lakho. Uyazi ke mina engifuna ukunazisa kona namhlanje ngoba izinto phela siyako ngokukhula kuzona lapho sibe siqale khona bese kodwa ngokukhuphuka kwesikhathi nawe bese uya ngokunyukela kwesikhathi izinto zonke zinuka ukuthi ekugcineni kumele sekwenze njani seku-eda kanjani kwenze njani. Uma mina ngisuka mhlawumbe ngizoya ekhaya lakho ngicelile ukuthi ngihambe kube ngiyokusiza ukuba ngiqinisele ikhaya lakho phecelezi ukubethela ekhaya ngiyakwazi ukuthi mhlasimbe ngiyalinganisa ukuthi mhlawumbe unezimoto la ekhaya noma unebhizinisi elithile la phakathi kwaleli khaya engiza kolibethela wena uzokwazi ukuthi ungitshele okay njengoba mama ngicela ukuthi wena uzongibethelela ngine shekshopana yami noma nginemoto engaka wenzela ukuthi mina uma sengiza kuwe ngizobethela bese ngiyazi okay kusho ukuthi ezintweni zami engizozenza kumele ngi-ede nale moto noma ngi-ede nokuthi kunendawana yokudayisa khona mhlambe khona egcekeni eceleni ngesikhathi wena usho kanjalo wenzela ukuthi mina ngikwazi ukuviva ngikwazi ukuqinisela ngisho esitolweni sakho ngikwazi ukukusiza imoto yakho egcekeni ngoba akufanele ukuthi ngithi ngade ngifikile ngithi ngizoqiniseka noma ngizobethela kubese ekugcineni ngithi la ngisanda kuphuma nje ngaphela nesonto fika abantu bathatha imoto egcekeni thatha akufuneki lokho kufanele masiqinise ekhaya siqinisa yonke into siqinisa ngisho imoto siqinisa yonke into esuke ikhona ngaphakathi even ngisho imfuyo uma ikhona nayo siyayiqinisa ngoba senzela ukuthi ingafiki umuntu nje kalula impahla yakho ifica lapha esikhotheni usecabanga ukuthi ayithathe nje kalula yabo zonke izinto zenziwa funa athi noma ecabanga umuntu athola ukuthi cha kunzima akwazi ukwenzeka ngoba ngizobe sengiyenzile lento engikwenzele engisho ukuthi abantu abathandayo ukuthi benzele lezo zinto kuzomela ukuthi bangithinte bangifonele bangibuze ukuthi yonke leyo nto uma ngizoyenza ngiyenza kanjani ngoba imoto yakho ngiyaqinisela yona ngifaka abantu abazoyigada bahlale phakathi bayigade engangokuba wena mawusu isifakiwe lonto khona into ongazenzi phakathi kuyona njengecansi emotweni awulenzi phakathi ngoba ngalesikhathi walenza izoduba lo aphume bangabasaba khona nokuyitshela ukuthi bakhona bese uyitshela ukuthi ngidlala ngawo kanti mina ngidlali ngawo wena usuwenze amaphutha la emotweni bazi babona ukuthi engeke bakwazi ukuhlala endaweni engcolile ngoba badinga indawo eclean ingakho ngithi akufuneki ukuthi wenze njenganokwenza ucansi emotweni yakho ngoba usuke uyehlisa amandla nento engisuke ngiyenzile phakathi ingasazokwazi ukuthi isebenze ngendlela ingakho ngiye ngithanda ukuthi izinto zonke niziqaphele ningabe nozenza ngendlela yokucabanga kwakho noma ukuhlulwa into ekuphethe ungacabangi ngendaba yekusasa mhlombe lemoto yakho noma ngekusasa lezi zinto zonke ozenzayo phakathi kwaleli khaya ngiye ngithanda ukuthi cha ke uma sengifikile hlasimbe wena ngitshela ukuthi mina ngicela wena ungithengela odoli mhlawumbe labo odoli bakho kuzodepend ukuthi unebhizinisi ngokhona ukuthi uzofaka ebhizinisini mhlawumbe unemoto kufanele uthenge mhlawumbe uzofaka emotweni noma mhlawumbe imoto zakho zimbili ngizokufakela lapha ezimotweni zakho zombili ngizibambe ngiziqinise ukuthi even uma ngathiwa kufika umuntu othi uzoyithatha ngoba nawe uqobo uma ungena kuyona uyayitshela ukuthi cha sengifikile ke manje yimina lo uyidumise uyitshela ukuthi wena njalo uma kungafika umuntu ongamazi angeke uze uyidumise le moto noma ngeke uze uvume ukuthi kube khona uzoyithinta le moto ongazi umuntu ozongena kule moto umuntu ozobethumwe yimina futhi ke ngiyokutshela kuqala ukuthi kunomuntu engimnika le moto okuyona uzoyishayela ukuze endleleni ingwazi ukuphathana kahle ngoba ngale kwaloko wayinika umuntu ongashongo lutho kubuye imoto yakho ingaqinqeka nje ukugingqika endleleni ngoba abamazi umuntu ophakathi noma ohamba ngemoto ehlala ihamba wena bazi wena kuphela ilokho namhlanje bekithi anginazise kona
indaba zokuhamba ukuthi mhlambe ngizophuma ngiye kuphi mhlambe ngaphela inyanga ngizontshela uma sekusondele ngoba ngisuke sengibona ukuthi abantu abazobe bengidinga basuke bebangakanani ngizobe sengiyanitshela ukuthi yini kodwa bengicabanga ukuthi abantu ngabathi ukuhlangana mhlambe naseGoli ngibabone ngo-August iyona into engike ngayicabanga leyo kodwa ke uma kuwukuthi kunabantu mhlambe abaningi ke abangidingela mhlambe lezi ezinkulu njengokuthi fanele mhlambe ngibethele noma ngenzeni mhlambe sengingakwazi kodwa nje uma nje ukuthi abantu abengizokwazi ukuthi ngibasize ngezinto ezinye ezithize ngizocela ukuthi ngibatshele ukuthi bayongibona ngo-August yiloko kuphela ebengithi ngifuna ukunazisa kona ugogo uMakhosi uMseleku uzocela ukuthi ke avalelise kubalandeli bakhe ngiyacela kakhulu ukuthi ningilandele ku TikTok ningilandele ku YouTube ngiyatholakala khona ugogo uMseleku namhlanje uthi nibe nosuku oluhle uyabonga ngokuthi nimlandele njalo kumakhasini akhe wonke yilokho ke namhlanje ebengiphathele khona thokozani Makhosi.